Ngidinga into eyi-1 nje kuwena. Uma ungangitshela ukuthi ikuphi, uzokodwa ukuphila. Ikuphi le USB? Angazi ukuthi ukhuluma ngani. Jukela. Lapho izini. Kona ngifika kanjani la? Ngilandele ehlathi kambu senzeke kanjani lento leyo. Bebefuna i-USB. Ngizokwenza sure ukuthi lowo muntu owenze lento leyo ngemnyisi. Cabanga ukuthi sekuyisikhathi-ke sokuthi ngisebenzise le USB. Akubalekile ngale USB ukuthi ine-map yamathambo. Lawo mathambo-ke iwona abawafunayo labantu. Ifezeke. Kuzomele sithole umuntu onekhompyutha noma siyintshontshe kulowo muntu onayo. Nanyoni. Laptop. Okay, azenza sithatha-ke lesikhala. Ake nikubone la. Awufuna ukhelani ngempama. Nayo USB ikhona. Ngathi idinga i-password. Thola intombazane-ke esizoyenza umhlabelo siyishisa iphile. Kusadingeka ukuthi ngithole la mathamba begodu. Ngeke ukuthi uyicabangisise lelo. Ngishisa umuntu ephila, mangicabanga ngomkomelo nomvuzo engizowuthola ekugcineni, ngashisa no5. Bese kufanele yenzeke nobabili ukutholakala intombazane. Kuleyo ndaba intombazane phela ikhona intombazane semqondo nje. Awuyini manje utshena ngami? Hayi sengicela ukuthi Lalela-ke lento siyayenza namhlanje futhi. Ufuna ukuqondisa isigwegwe lemali ngoba ngaseyicala ukujwayelana ngeparafini. Seka ngitengenza Inkinga yakho shosho kuphapha uzwanda ukuhlala kini. sebenza nabahlumi ezibusifazane. ngiyacela ungahamba. Mina ngilandele ngenxa yento. Zonke into ezibalulekile ezenzekalayo zenzeka ngaphansi kwesandla sikangula. Yengweni, kuphi? Isigelo sisayisekhokhe kwena intela. Ngoba lapha La bafana benzayo. Wena, kuphi la ngaphandle? Lo muntu efuna ukuqhuma phansi usikhuluma nje. Sosabela phi? Yale benenza ibintu ngokugubhela ithuna mina ngisebenza nongwenya. Ungenza ngathi awuboni ithungweni yakuwela isithunzi. sithi umkhonto obukhali ngapha nangapha. Kodwa amadoda lapha kusindele lutho lapha isibhamu umbese angeni lapha. Aya ngithembi lento mina. Wena yini lengawehlalisa nongweni? Yazi nami ngiceda kuthola umyalezo la ophuma kule muntu izinongolo zomusha. Sawelo. Mina kodwa ngifuna ukwenzela sure ukuthi lithi lishone namhlanje bese ngiqedile ngalo muntu. Uma bakhumbuza ukuthi ngubaba.